Umphakathi uthi uqemeke engeqiwantwala ngokuguqa kukaMamthalane. Ubehola uhlelo lwezivande endaweni. Balimele bonke omama bendawo. Ngicela kodwa uNkulunkulu esibophe ngebhande likamoya engcwele esenze sikhuthale. Udokotela uBuselaphi Xowa waba ingxenye yokusungulwa kwemthente ngo-1993 ngumshayi wesiginci uSimo Sakhe Mthalane noNokwazi Ntuli. Sebenza kahle kakhulu naye kwaze kwafika la esikhula khona ke sengiphuma njengodokotela uBuselaphi sengenza iqembu la Buselaphi kodwa kwakungekho nxabano siqemekile anginawo ngisho amandla okukhuluma ngoba ngizange ngayilindela ngihlalile esibhedlela ngile ngambona fika ngahlala naye saxoxa washo inkinga yami ushukela wona nje ongikhathazayo ngila akuvumi ngidle ngakhuluma naye bakethi ngizothi nje kunina phephisane umhlaba wonke. Kuwe insika emculweni kaMaskandi. Umama uKamanana Mthalane wenze into enkulu kakhulu ukuthi makhamba ubaba uMthalane emhlabeni kepha waqhubeka walithatha iqembu kunokuthi lishone phansi walisaphezulu kakhulu akuyona indima elula kumuntu wesifazane indima kaMaskandi kepha ukwazile ukumelana nezinselelo zakhona kubantwana inselelo enkulu lekuthi namanje imthente siyayidinga ayime iphile asiduduzeke noma kubhlungu sithi dude emndenini wakwaManana nowakwaMthalane. Umama kaManana ngicathi wonke umuntu mhlawumbe ukhuluma izwe lodwa ukuthi kumuntu owumculi bekwazi ukukuthethisa ekwazi futhi ukukunika inhlonipho oyidingayo mangabe kufanele so silimele kakhulu. Abalandeli bemthente bathi balahlekelwe kakhulu. Kuzo zonke inkinga zeqembu behlale sinaye album izophuma kuzoba nemicimbi ezoba khona kuzokhishwa ama DVD behlale ekhona ayikho into engasitsheli yona besiseduzane kwakhe. UKamanana ubesondelene kakhulu nomsunguli weqembu iIFP umntwana wakwaPhindangeno Sakhothama. Ukusondelana kwakhe nanomsunguli weqembu umntwana waPhindangeno ikona okwenza ukuthi nathi ukuxhumana naye kube into esingayizibi ukuzoba sekugcineni ke sikhalela kakhulu na umndeni nawo wonke iNingizimu Afrika ngoba ube yiciko kuphela eleqembu kodwa ube yiciko leNingizimu Afrika. UKamanana Mthalane ushiye emhlabeni izingane zakhe ezine ezinye zomyeni wakhe abazukulu abayisikhombisa umfowabo azalwa naye nabanakwabo abathathu. Kanye neqembu imithente umama uDumisile Kamanana Mthalane unqobe izindondo eziningi zokuhlonipha abaculi okukhona kuzona ezimbili zamasama, ezimbili zamasatma, nezinye ezimbili zamantshontsho kanye ne-lifetime achievement. Kanti umphakathi umchome uphaphe lwegwalagwala ngeqhaza lakhe entuthukwini yawo umphakathi njengoba ebehola uhlelo lwezivande lapho umphakathi utshala khona ukuxosha umphangazana. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguvusizwe Langa ngibika ngikwadinda emakhabeleni eGreat Town.